Dokotela ngisacela ukubuza la, yazi ngitheme ngihamba la ngabona inotice ukuthi la ekhaya if umuntu elashwa kodwa wangakwazi ukulapheka into esuke imphethe nimbuyisela imali yakhe yasuke eyikhokhile niphinde futhi ninike isinxephezelo esingango 10,000 ngaphezulu. Ngabe kuliqiniso indoko? Yebo kuyiqiniso. Singakusiza yini? Awu dokotela mekunjalo. Hayi inenkinga mina dokotela ngingangisiza nje yathemba ngingangisiza kakhulu. Inkinga yami ukuthi ngisho ngingadla usweet ulimi lami ngizwe ile test. Yonke into engidla angizwi test dokotela. Ngazi noma uyakwazi ukusiza mhlawumbe inkinga kanjalo. Uqale nini ukuze uthole ulimi lakho alitest? Phela 3 weeks manje. Isikhulu, wathatha uvitamin C lapha ekhabetheni. Ahlafune lapho, mhlawumbe uzoba ngcono. Uzwanike manje. Hayi dokotela kusafana. Hayi nomzane, angisazi manje nezosiza la. Futhi dokotela kuyimali yami ngesinxephezelo ngaphezulu ka 10,000. Asidokotela mina ngiyazi ukuthi ngizosiza la. Ngiyabonga ngisolanda itshitshisi. Hayi kuyolanda Itshitshisi. Itshitshisi. Yini itshitshisi dokotela? Dokotela omnela shaka. ushayela. Lo bana kumnika umchamo, uyafana nini kumnika umchamo manje? Ngisho ukuthi ulimi lakho liyatesta manje. Yes, uyasebenza itshitshisi dokotela. Yes. Hayi yasebenza itshitshisi. Hamba dokotela. Ekugcine nje thatha nayo imali. Yagcine lo dokotela. Nalo sikhusho wakho ngizobabamba. Salon. Yep. Salon. Yep. Salon. Yep. Salon. Ay bakunika noke. Siyabonga ukuthi sekusibona ukuthi ubuke le video yana. Sicela ulike ipage lethu ku Facebook, it's Izilima Zendawo. Mase uyashare ama video. Naku YouTube sikhona, it's Izilima Zendawo. Sicela usubscribe epage lethu, mase uyakhomenta usho ukuthi si improve kanjani. Top.